Nina bakambomboshe omnyama nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi ihlokwana zethu esithi izo ezihamba phambili namuhla. Izofakela izibuko yasemaphoyiseni E-Harding. Kuswakala ukuthi Uminzile Oweqe esibhedlela. Kanti kwethulelwe zokuxhumana lokusiza abakhubazekile. Sanemukela kwindaba ze1KZNTV. Kuzojutshwa ithimba labaseshi lezophenya ukusebenza kwesiteshi samaphoyisa sase-Harding kanjalo namacala angaqediwe ukuphenywa kusona. Lokhu kusho ungqongqoshe wamaphoyisa kuzolonke Ubheki Cele ngesikhathi ehambele kwindawo yase-Harding osogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal nenezinga eliphezulu lokubulawa kwabantu. Phakathi kwezinto ezihlahlukile bezibala komphakathi ukuthi kubulawa abantu insuku zaphuma kule ndawo kodwa ke kungaboshwa umuntu. Ngenxa yokwanda kwezigameko zokubulawa kwabantu endaweni yase-Harding, ungqongqoshe wamaphoyisa kuzolonke Ubheki Cele usejuba ithimba elizophenya amacala asalindile. Umagayi uthi leli thimba lizophinde lihlole nokusebenza kwesiteshi samaphoyisa sakuyona le ndawo. Kuzoba nethimba labantu besecretariat enzobuya in 2 weeks time ngifuna iprofile yesiteshi ukuthi siyiphethe kanjani, obani abayiphethe kanjani, lele ishiwo imaphi amaphoyisa akhala ngawo. Uma niza madlala niza Mtuli nitshele umphakathi ukuthi njobe khona kwenzela ukuthi ningafiki nje nikhulume namaphoyisa kuphela. Nitshele nomphakathi ukuthi niyawubiza uzonixoxela ukuthi bahlushwa yini namaphoyisa. Leyo reporting ngifuna in 2 weeks. Ungqongqoshe ubese yala umphakathi ukuthi ube nobudlelwano obuhle namaphoyisa ukuze izigebengu zingabi nalo ithuba lokucanasa emphakathini. That disconnect must be closed. Ubuhlobo bamaphoyisa nomphakathi kufanele kuphathiswe kwezikhali zamantumba. Ngoba ibona obenza izigebengu zingabi na space. Abantu abafala babulawa abantu abathunyiwe. Abantu babulawa abantu abathunyiwe abantu bambalwa uma bekhona abantu ababulawa umuntu osuke ufuna ukuzobulala. Kodwa isitori la abantu bayathunywa ukubulala abantu. Yilabo ekuzofana sibathola. Elinye ilunga lomphakathi lithi kwaqotha umyeni wakhe nabantwana bakhe abathathu ngokudutshulwa. Kodwa namanje akazi kuqhubekani ngecala kwavele kwathuleka nje. Afika amaphoyisa sezingolweni azocela istatement engawayalela ukuthi kwenzakaleni kwaphelela lapho. Aphindanga amaphoyisa abuyela kumina. Usihlalo wesigungu esilwa nobugebengu eHarding uthi kuwe kwabanzima ukusebenza kule ndawo baze bamisa ukuqhubeka nomsebenzi wabo umnyango wezobulungiswa. Ngoba into esibonayo amalungelo akhona. Amalungelo wabantu abazisigebengu. Sike savalwa CPF ukusebenza eHarding. Sivala kujustice. Wathi ubeke waphinde wasibona sisebenza uzasibona. As a result abantu esebenzana nabo amakomiti esebenzana nawo lapha emazakhele aye ukusebenza. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza amando Cele ngiseHarding. Umndeni wakamnyene Ejozini enyakatho KwaZulu-Natal usugxeka ubudedengu besibhedlela iBethesda Hospital kule ndawo ngemuva kokunyamalalo kwendodana yawo nokugula ngokomqondo okuvela imbikethi yeqile kulesi sibhedlela. Lo mndeni uthi usola ukuthi indodana yawo iziphonse kwidamu elikhulukazi Ejozini Dam ngenxa ukuthi izimpahla zayo ezinye bazithole eduzane nalo leli damu. Usakhungathekile umndeni wakwamnyene Ejozini emva kokudukelwa indodana yabo abayishiye emtholampilo wendawo eMsiyane yadluliselwa esibhedlela iBethesda ngoLesihlanu ledlule ngenxa yokugula ngokomqondo ephila nakho obese kunyuke kakhulu. Lo mndeni uthi ulwazi salitholile ukuthi indodana yabo uSiboniso Mnyene oneminyaka engu-22 ubudala weqa esibhedlela emva kokuthi isibhedlela sahanjelwa ugesi ebusuku. Entambama bathi kwakungawu7 weqa esibhedlela. Bambona evula iwindi waphuma bambona esetshomba ufenes lapha ucingo lolubiyela isibhedlela. Bambona sishele endaweni la kuhlala khona amabhanoyi. Okay.
Nithi-ke manje singamfuna phi ngoba phela beqele ngakini. Bayesama-ke ukubaleka ngokuthi ngokungathi abakwazi lokho. Ngoba thina sasuthi useBethesda akekho. Usemsiyane kodwa nakhona akekho emsiyane. Bathi sikuthatha phi uthi akekho. Eqhubeka echaza babomncane wakhe uthi bacela ukucingelwa yena edamini Ejozini ngoba kunezimpahla ahamba ezigqokile esitholakala eduze nalo. Uma siya amaphoyisa sitshela ukuthi ngokwe-procedure yabo abanosuka bazomfuna la edanyini. Kodwa kufanele boqala ekhaya bambheke ezindlini, bambheke naphansi kwembhede nakubangani bakhe nokuthi uma bephuza ubephuzaphi. Athi thina sinophikisana nenqubo. I-procedure yenu ngeke ngiqhubekani nayo, hambani nima ekhaya. Kodwa siyacela ukuthi uphenyo lwenu malusisize nathi. Ngoba siyadinga ukuthi nisibhekele nasedanyini ukuthi angabe akangenanga yini khona. Umyeni uthi obakhathaza kakhulu usizo lwabatshuzi abangakalitholi abakhala ngokuthi basabela impilo yabo ukungena edamini ngoba amanzi asamaningi kuleli damu ngenxa yemvula enamandla ebihlasele. Siyabathola yini abantshuzi? Bathi-ke besamile kodwa bathola impendulo ethi idamu ligcwele. Njengoba ligcwele lijulile ngapha elinamanzi ngakhona. Njengoba lijule ngalendlela le nabo bayesaba ngoba amanzi anamandla. Njengoba kubonakala lifuliwe ngale. Sabuza ke manje njengoba lifuliwe ngapha uma kungenzeka ukuthi kanti ngempela uyiphosile la nazi imvula ziyabuya nodaka lungabuya lumgcibe kube kanti nalolu donga luzofike lumcindezele. Ethi amaphoyisa esifundazwe asiqinisekisile lesi sigameko athi uphenyo lusaqhubeka. Kutebogo Sibisi ngisejozini. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal wethula uhlelo lwezokuxhumana lwabakhubazekile phecelezi app yokubasiza ukuba bakwazi ukufaka izicelo zomsebenzi kanye namathenda kulo mnyango. Lokhu kuzemva kuba abantu abakhubazekile bacela ukuthi kubeke nohlelo olufuze lolu oluzokwenza ukuthi ke bangasali ngaphandle nabo uma ngabe befuna umsebenzi. Ngqongqoshe lomnyango uDokotela uNtuthuko Mahlaba uveza ukuthi le app izolwisana nanokwenzelela futhi bazoqinisekisa ukuthi iyasebenza. Bebephume ngomningi babo abantu abakhubazekile ngezindlela ezahlukene ukuzokwethamela ukwethulwa kohlelo lwezokuxhumana phecelezi i-app ezokwenza kube lula ukufaka izicelo zomsebenzi eminyangweni wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal. Ungqongqoshe walomnyango uDokotela uNtuthuko Mahlaba ukholwa ukuthi lolu hlelo luzosiza kakhulu kulabo abakhubazekile. Is another day of triumph and ascendancy to greater heights as we ready ourselves to edge closer towards new frontiers. The KwaZulu-Natal Department of Human Settlements and Public Works is delighted to be taking a gigantic leap in its endeavor to improve the livelihoods of thousands of residents in our province. Today, we are mostly elated and thrilled to launch the very disability application, which is set to radically alter the conditions of persons with disabilities in their everyday life. Ekhuluma nabebehambele lo mcimbi uDokotela uMahlaba uveza ukuthi bazoqinisekisa ukuthi lolu hlelo lusebenza ngendlela eyiyo. Lapha bazofaka yonke imininingwane yabo baphinde babone yonke imisebenzi ekhangisiwe ukuze bakwazi ukufaka izicelo zomsebenzi. Ngijabule namhlanje kunazisa ukuthi abanye boza kwethu abaphila nokukhubazeka abaphakathi kwenu baphethe ikhundla ezinkulu eminyangweni. Kusho ukuthi siwumnyango ongacwasi. Our forthcoming application will enable our loved ones and friends who live with impairments to take part
in the mainstream or economy by applying for jobs in the public sector. They will also be able to actively trade with the government and participate in supply chain database of government, which will allow them to further engage in public sector. Nakuba iminyango kahulumeni igqugquzela ukuqasha kwabakhubazekile, kodwa ezinye izinhlaka zikahulumeni kubuka zisayishaya indiva lowo mthetho. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Iyaqhubeka imikhankaso yeinsuku ezili-16 yokuqwashisa ngokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane njengoba inhlangano engenzi inzuzo esebenza ngokuhlumelelisa isimilo ebantwaneni Ncema Foundation inquma ukuhlanganyela nabayizisulu kulokhu. Le nhlangano itheka abantwana bayathinteka nabo kwihlava sodlame olubhekiswa kwabesifazane nezingane. Umzali womntwana owasolwa ngokunukubeza ngokocansi uthe samphatha kabi lesi senzo ngoba ngaqonda ukuthi wayesifunde kephi. Ukusho lokhu ngesikhathi kuqhubeka umkhankaso wesihlava sokubulawa kwabesifazane nezingane. Inkinga yami eyenza ukuthi ngibe lana ingane kwathwa ihlukumeza ingane yentombazane ngokuthi ikhumule. Bathi yayikhumula kodwa ayikho into yayenza emva kokuyikhumula. Bathi yayikhumula nje kuphela. So bathi yayihlukumeza ke ngaleyo ndlela ngoba bazi ukuthi bizokwenzana. Mina ingiphatha kabi nokuthi lesi senzo mangiyibuza ithi ayikwenzanga. Seyibuzwa na ama social worker iseme lapho ukuthi angikaze ngikwenze. So mina yangiphatha kabi ngokuthi la sihlala khona bese kuneminyaka na 34 years ngihlala khona ihlala nezinye ingane ezijwayele ingane zamantombazane ihlala nazo ingakazi yenza into enjalo. So angazange ukuthi ithathiphi. Isikhathi kumbe mhlambe ekhula ukhule ebona ukuthi umuntu wesifazane umuntu okuhlukunyezwa bese kuthi yena mangabe esakho umndeni ukhula nalo background yokuthi umuntu wesifazane nje uyahlukunyezwa nengane ziyahlukunyezwa. Sesibuka thina umphumela mase sibala ukuthi umuntu wesilisa umuntu omubi kanti ukhule yena ukhona emndeni engaqaphela ukuthi izingane bafaka umthelelo omubi empilweni yabo future bafaka intombi. Umsunguli weNcema Foundation uThenjiwe Ngcobo uthe bazama ukwehlisa umthamo wabantwana abaphula umthetho. We're trying to reduce the influx yabantwana bengena emajele due to inappropriate behaviors, including inappropriate sexual behaviors. Ukuthi sinabantwana sexually reactive, abayenza izenzo zocansi ezingaphezulu kweminyaka yabo. Abanye babo bengazi ukuthi bacommit amacala, but i-organization igcizelela kakhulu ukuthi abantwana abashintshe behaviors while they can, so that we avoid into inappropriate behavior from converting into crime. So ukuba kwabo lana nabantu abakhona abaqhamuka ngaphakathi kuzobenza babe ne-idea ukuthi kwenzakalana ejele, kuzokwenza babe ne-idea ukuthi why sithi let's prevent i-crime while kusese early. Baqonda ukuthi ijela kuyona i-5-star hotel kuningi konakalayo konakala ungaphathi uphinde impilo yakho yonakale noma usuphumile, trying to reunite with umphakathi even ifamily yakho. So siyakufisa ukuthi masiqhubeka nama-behavioral change programs ba-participate bene-idea yokuthi yini le esi-avoidayo, why sinalama engagements. Kanti owenkantolo yemantshi uthe umthetho uyayidlala indima yawo. Umthetho uyawudlala indima, but ke umthetho enodinga ukuthi enewena as a victim sibamsane nawe size siqede process, so that the outcome can be fulfilling kuwena and nawe ubone ubulungiswa benziwa. So ngingavuma nje ngokukhulu ungana nazi ngisho ukuthi cha umthetho uyayidlala wona indima, and abantu abangahambeli kude nomthetho abafike besibikela inkinga beza ukuthi nesithini siba advisor kanjani noma sithi umuntu usizo uzothola kephi kanjani. Lo mkhankaso we-16 days of activism for no violence against women and children ugujwa mnyaka yonke kusukela mhla ziyi-25 kuLwezi uze uvalwe mhla ziyi-10 kuZibandlela. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake siye eTolo siyabuya mbukeli nezinye zendaba zethu.
Nina besela sibonge siphinde sinamukele nisabukile indaba ze1KZNTV nazo kuyizona ezihamba phambili. Izofakelwa izibuko yasemaphoyiseni eHarding. Kusakala ukuthi Uminzile Oweqe esibhedlela. Kanti kwethulelwe zokuxhumana lokusiza abakhubazekile. Ukubungaza umkhankaso wokunakekelwa kwabantu asebekhulile lo ngusekela ngqongqoshe ezezimali kulelo David Masondo uthi kulehlanzi ukuthi kusekhona imindeni ehlukumeza izaguga ngokuziphuca kwemali yazo ezinikezwe uhulumeni njengoba nje zingasenawo amandla okusebenza. uMasondo usho kanje ngesikhathi ehambele endawo yakamaphumulo KwaZulu-Natal nalapho bekuqhutshwa khona umkhankaso wokungahlukunyezwa kwabantu asebekhulile. Kube injabulo yodwa kwizaguga endaweni yakwamaphumulo ngesikhathi benikelelwa ngeinsiza kusebenza kwezolimo nokunye. Ekhuluma neziko leindaba usekela kangqongqoshe wezemali kuleli uvezeke ukuthi njengoba elakulelisa emkhankasweni wokulwisana ke nokuhlukumeza ngokubulili kuyajabulisa ukwazi ukuthi ke kunenqwaba yabantu asebekhulile abahlukunyezwa ngeindlela ezahlukene. Kubalulekile ukuthi sibanakekele sibasiza abantu abadala ngoba mababadala there's a tendency ukuthi sibe abuse siba neglect as the community and sizo celebrate in a way ukuthi sibonise umphakathi ukuthi senzani thina siwum government to support abantu abadala. Izaguga zisabhekene nengwadla yokubulawa ngoba ke zisolwa ngokuthakatha ukuhlukunyezwa ngokucansi ukubulawa nokunye ke okuningi kanti ezakule ndawo zitholeke ithuba lokuyikhalela kuyiphathimandla. Lana ubugebengu obukhona kuntshontshwa imfuyo kakhulu. Imfuyo ke into esiphethe kabi ngoba iyantshontshwa imbuzi inkomo iyona into esiphethe kabi. La kobugebengu lobo obuningi ukukhalwa ngabo lapha kwezinye indawo ukudlwengulwa akwandile. Nalokhu ukuthi ukutholakala izalukazi seyibulewe cha khona hayi bekungakandi. Sengathithi mhlambe bangasikhumbula iphathimandla ngenetwork sithole network bese kuthi futhi njengabantu abathanda ukufuya siyathanda ukufuya kodwa manje inkinga yethu asinayo indawo enjenganenkambu yokugcina impahla kuze sikwazi nokulima ngoba phela njengoba sifuyile nje kufanele silime kufanele futhi sibheke impahla manje siba nethuba lokuthi sihambe silandele impahla ngenxa yokuthi asinayo inkambu okuyiyona esogcina kuyona impahla. Lezi zaguga njengoba ke zisendaweni yasemakhaya zisebenzisa ke lelo thuba ukugxila kwezolimo. Le ndawo isanda kuhlaselwa isiphepho eshiye inqwaba iphephukelwe kanti iningi linikelelwe ke ngeinsiza. Abakhahlamezekile ngesikhathi somoya othathe izindlu eziningi kwaba nesimo sokuthi abantu basale bedengwane. Size lana ukuzonikezela insiza kubo but ngaphezulu kwalokho siyabakhuthaza ukuthi bakwazi ukuyisebenza. Umuyibheka le ndawo ihlazi yakhombisa ukuthi abantu abalimayo bangakwazi ukuzuza ileyo nto ke endabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngisethekwini. Ziyanda ingqinamba zemphakathi eqhunyelwa iphehlimandla zikagesi njengoba nowasemaqonqo emgungundlovu maphadile kaMthaniya sekuphela cishe izinyanga ezingaphezulu kweyisikhombisa uhlezi ngobumnyama. Ngokusho kwamalungu omphakathi asekwenze konke obekulindeleke ohlangothini lawo njengokukhokha imali eyanqunywa Eskom kepha awalungiswa namanje ugesi nokubeka ke engcupheni ukuphepha kwabo kanye ke nengqalazizinda esendaweni njengomtapo wolwazi. Ubhekene nobunzima bokuphila ngobumnyama umphakathi wasemaqonqo emkhambathini njengoba uthi sekuphele isikhathi eside ungenawo ugesi. Uphilisiwe Madlala uthe balahlekelwa izinkukhu zokudayisa eziningi. Gesi usuna esimanti singenawo maqondana nebhizinisi kade sinalo lezinkukhu silimalile kakhulu cause amachwane esaswafakile ayo 500. Ngenxa yokuthi ugesi asinawo amachwane aphila ngokuthi ngokushisa kunamahitha kunogesi so uma zingekho zonke lezo zinto ayagodola afi ngaleyo ndlela ke kwagcina nje siluzile asitholanga profit kwangalesa sithenge ngayo inkukhu sayiluza nje yonke kanjalo. Lawo ibhizinisi abantu bayafika bafuna inkukhu abakwazi ukuyithola cause asikwazi ukuthi siphinde siqaye phansi sifama nyamachwane cause still azofa futhi. Umadlala
uthe lesenzo sesibaphoqele ukuba baphile ngokubasa umlilo. Siphila kanzima ngoba manje siqala phansi ifanele ukuthi siyotheza mekufanele nje sibase cause igas nayo iyashaya, paraffin nawo uyashaya, awukwazi ukuthi ungaba negas no paraffin ozuhlezi unawo. And asinawo namahlathi aseduze uphuma ucoshele nje ungananokuthi ucoshelani kodwa egcineni kwawo konke ufuna ugcina uphekile, ufuna ugcina ubekile amanzi nje kuyinto enzima ngalendlela. Inhlangano yomphakathi inathi Zuma Foundation ithe ukuhamba kwagesi kukhuphula izinga lobugebengu endaweni. Kuningi kakhulu sekwenzekile okubungozi obukhombisa ukuthi ukuhamba kagesi kuyinkinga kakhulu. For example, le library la emva kwami sekuba nama incidents ayi2 la kungenwa khona tshontshwa khona ngenxa yokuthi ugesi awukho, abantu bangena ebusuku akubonakala. So kulimaze kakhulu abafundi nalaba kade bezobhala ezikoleni abakwazanga ukwenza ama research ngokwanele. So ama complaints abemaningi kakhulu including community hall asikwazi ukuyisebenzisa ngesimo sokuthi ugesi awukho. You know, when you have to host ama events funakala uzama ibudget yama generator and stuff, you know. So kuyinkinga kakhulu, not generally as umphakathi kuphela, even ngosoma business noma ngeke ngibakhulumele, but siyakwazi ukubona ukuthi kuya affect kakhulu naloko kulimaza umnotho wethu because i-opportunity yokuthi bagrowe ayikho, you know. So okwenza ukuthi kunqandeke namathuba omsebenzi. Kanti okhulumela umasipala uMkhambathini uBuyi Mthiyane uthe bayakhulumisana nenkampani ephehla ugesi uEskom. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisemkhambathini. Umqeqeshi wabadlali abasebancane kweqembu losuthu olumabhesha nkona amaZulu FC usiboniso Vilakazi uthi kubalekile ukuba khona kwemiqhudelwano ezemidlalo ezindaweni zasemphakathini ngoba lokho kubanikeza ithuba lokuthi bahlonze ikhono kuyintsha esadinga uqeqesho kuphinde ke kukhulisa nabadlali bakusasa kuleli. UVilakazi usholo ngesikhathi kunemidlalo ebihlelo umasipala wase-Ejozini phecelezi iMayoral Cup ebanjwa ngeminyaka yonke komasipala abahlukene kulesifundazwe. Isalokhu iqhubeke njalo imizamo yokuqoqozela ulushu ukuthi ingene kwezemidlalo ukuze ihlukane nobugebengu kanjalo nezidakamizwa ezindaweni ezahlukene nokubalwa zona ezasemakhaya. Umasipala Ejozini wenza imidlalo ehlanganisa amawadi ahlukene, imidlalo yahlukahlukene njengoba bese kunomqhudelwano omkhulukazi obusuhlanganisa labo abahambe phambili bephinde bethulane imhlamulo ehlukene. Omunye wabadlali uthi kuyabajabulisa ukubona imidlalo efuze lena yenzeke endaweni yabo njengoba nabo bayafisa ukuthi ngelinye ilanga badlale esigabeni esiphezulu. Kule midlalo agcini ngokuthi kube imidlalo kuphela kodwa nabaxhasi bathola ithuba lokuziveza kanjalo nosomabhizinisi bahlomule. Amaphupho ami ukuthi ngizibone sengiphumelele nje nami ngifana abanye abadlali abadlala komabona kude. Ngijabulele nje ukuthi umphakathi eJozini masobona nje ukuthi nanga umdlali wethu wangakithi lo wasewadini yethu usuka la kamhlaba yalingana udlalela nje amathema aphezulu. Mina nje abantu engifike nabo namhlanje bayaqa ku10 okusho ukuthi imndeni esizakele directly from today iyeqa ku10. So lezi zinto uma umhlonishwa umeya ekhuluma kwezinye insuku ethi isport ufuna understand ukuthi ibusiness uqinisile, and ngiyakuthemba ukuthi nabanye noma abaholi bayakubona ukuthi kubaleka kangakanani uma uxhasa abantu bendawo because se-capable abantu bendawo. Kuye kuthiwa banqena ukuthatha umuntu wendawo because bayalekha ngala nani. We pull this off. Akekho umuntu ongasiye wendawo obesebenza la. Umeya uthi bafuna ulusha lungene kwezemidlalo kungaba ukuthi njengoba lusemakhaya beselivaleleka ngaphandle. Inhloso enkulu uku-approacha iMayoral Cup ngalolu hlobo ukwenza abantu abasha abasejozini babe involved kwisport. Kungabikho umuntu omusha ozothi makusile engazi ukuthi kufanele yekuphi. Ejozini sifuna ukuthi uma umuntu omusha wazi ukuthi ufanele esikoleni. Mawubuya esikoleni uya egroundini uyo practice, mawubuya practice ubheka incwadi zakho ekseni esikoleni. Sifuna kube leyo program. Sifuna ukureduce inamba yabantu abasha ozobathola beseyidakamizweni, abantu abasha ozobathola besematshwaleni, abantu abasha ozobathola kuzo zonke izinto engafanele umuntu omusha. Umathi eqhubeka echaza ubesethembisa ukuthi imidlalo efuze lena ayizogcina kulonyaka kodwa into abazoyenza njengoba yenzeka minyaka yonke. Nje ukuthi i-start set i-foundation yethu
njoba inamandla kangaka ingane kuphela engaboni ngonyaka ozayo onke amathimu amabombo ayobebheka kwi-Iran Cup yaka 2023 next year ngoba igiye iqale ngalo uma uyithimu uthi usebholeni ungayibandakanyi ne-local yasejozini usungaqondi ukuthi isport ufuna ukusenzana. Umqeqeshi wamaZulu wolusha uthi kubona ibalekile imidlalo isike injeni kakhulukazi emakhaya ngoba ibanika ithuba lokukhetha abadlali abadinga ukuqeqeshwa ukuze basiphilise ngezemidlalo. Ama-players esiwadingayo amancane akhona ngaphandle wona asupportayo noma ayabukela. Mhlambe enye yezinto ebalekile leyo ukuthi ke no maybe going forward asiba-ede nanabo bebe yingxenye yale midlalo ukuze ekugcineni kosuku sikwazi ukuthi uma sibathatha baba i-long term development sazi ukuthi ke ngeke siwabheke njengamanje ama-result but sizokwazi ukuthi thina masibathatha siyobacancatha sibalungise kulezi zinto esesibhekile. Le midlalo ibihlanganisa imidlalo eyahlukene okubalela abesifazane lezinyawo elimnqakiswano bese kuba elabesilisa kanjalo nemidlalo eyahlukene ebiyithinta namakhansela kodwa Sibisi eThekwini. Ake siphinde sithi ishelele eyitolo umbukeli siyabuya. Nina bendlove namandla siyaphinda futhi siyanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kuyizona ezihamba phambili. Izofakela izibuko yasemaphoyiseni eHarding. Kuswakala ukuthi Uminzile Oweqe esibhedlela. Kanti kwethulelwe ezokuxhumana lokusiza abakhubazekile. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17 rand 8 cents maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu20 rand 49 cents kupondo waseBrithani libe ngu17 rand 71 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,753.65 ounce kuthi intengo kawoyela ongahluziwa yona yama $85.41 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kapteni weqembu lesizwe lakuleli ibhola lombhoxo amabhokobhoko uSiya Kolisi usenxusa ukuba ke kuqhubeka kuheleza umoya wokubambisana kanjalo nokusebenzisana okuhle kubadlali kanye nakuyithimba labaqeqeshi kuleli qembu njengoba besemalungiselweni emidlalo yendebe yomhlaba. Le midlalo yendebe yomhlaba izoqala ngomandulo onyaka ozayo ezweni laseFrance lapho leli qembu libheke ukuba ke livikele le ndebe leyinqoba kwelaseJapan ngonyaka u2019. Leli qembu liqedela onyaka ngomfutho ophezulu lishaya ke libhaxabula iNgilandi ngo27-13 eLondon ngeSabatha kusihlwa. Ake sibheke nasi isimo sezulu. Nina bomlilo othathe oshise ikhotha zasedlebe kwayokosha nesemabedlane siyagoqa besiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.